mhlambe umhlanga wakho esingaphi lo esiyakona manje? Hayibo mningi. Ayimningi idlulile 50 50 ayifani idlulile phela ngoba njalo ngithi ngaqala ngo-20 ngo-73 manje. Hayi mhlambe nje amanzi uhambile umhlanga uhamba umhlanga mina kusabheda ngisho umgaqo lapha isemibi ingakakhonkwa namabhiliji akhona eseyinkinga nje. Ngeli ilanga la sake sathi siyawela ebridgeini ibhasi yacishe yasiginqa. Okay, mhlambe usiphi isizathu sokuthi uzigcine kuze kube manje? Usuthi ngizothina noma ngenza ukuthi ngashiwa abazali ngimncane. Ngabambelele ekutheni babethi intombi ifuna ihlale ngentombi. Ngazigcina-ke nje ngale ngibasabe ngabasaba ngisho ngingasababoni. Uthe noma sengana sengihlala ngingahlala kahle ngiphatha kahle umkhwenyana wami. Suka kwase kuba khona into ayenzanga engingayibonanga kahle ngabese ngangale ngiyale nale ngithi hayi ake ngibuze kwabanye ngabese ngamala straight nje. Ngamala ase ngisho futhi ngithi angizophinde ngithande. Ngizokhetha ukuphila ngiyintombi ngoba ngifuna ukuze ngife ngikule nto engiyo. Angiboni khona sengathinta mina. Mhlambe umphakathi uthini, mhlambe ujabulile uphethe kahle noma nje mhlambe izinto abazishoyo azikujivasi mhlambe noma nje abantu okubezwe le khanjwa khona? Azikujivasi kakhulu ngala ngakithi ngiyahlonishwa uze kuthi ekukhambeni ekhona uthi hayi umbhedo ayikho intombi engaka. Angeke ngamuza ngithi hayi sondela usebo mama khona uzobona lento ishoyo. Angimchithele isikhathi omunye la komkhulu angisadayisa. Wathi we ayikho into ehlolwayo into ehlolwayo. Ngathula ngamlalela. Wathi hayi umbhedo nje lento ukuhlola umbhedo into engekho. Asondela eduze ngathi sawubona ma wathi ngathi ngisacela besidliyazi ngenzasi. Ufike ngimlalise ungibone khona uzokhuluma into oyaziyo. Wadlengelele bagijima abanye bathi waboshwa waphela. Uzokudla inkomo uzohlala ngisho inkosi yala. Hayi wabuya wayesegoqe ngamantoleni incenga mntana ngiyaxolisa ngizwa phela ngiyezwe nje bethi nje intombi zibuye zingenzi kahle ngikhuluma ngithi mina nawe ungabohamba ukhuluma uyoboshwa kwendawo ngoba mina nje ngingakufaka izoza Nkosi uze futhi uphinde uhlawule inkosi yala. Wagcina abantu wagcina sengithanda kabi. Ngiqale ukuhlolwa mhlambe bengina 20 ngiqala nje ukuhlolwa. Ngaqhubeka ngihlolwa ngaze ngaqhuquzela izingane ukuthi azikwazi izingane ukuthi ngezithathe le ndima ngoba ngiyibona inhle indaba ukuthi usihlolwe ngoba besihlolwa njalo wona la kithi kodwa hayi njalo. Kwathi ke mase sengiqala ukuthi ngigqugquzele ngathi ngicela kube inyanga nenyanga uhlolo kuze bangayikhohlwa lento. Nangempela sayiqala nendima sayenza nesikejana sengane ngabona ihamba kahle iqhubeka ngibona ingane zanda ziqhubeka manje seziningi kakhulu sezingaphezulu kwami. Ngiyaqhuquzela namanje angiphelile amandla ukuthi izingane aziqhubeke nomntombi ngoba ngibona umntombi kunezithelo ezinhle mangabe uwazi ukuthi ukuhloniphe.